la ngizothinta izinto ezimqoka ngeplan kahulumeni kusukela ngo-1994 kuze kube manje eyenza ukuthi sikhuluma namaZulu la ngikhuluma namaZulu ngicela ukuthi wonke umuntu ongayena umZulu alalele ayithulele futhi uma ungayena umZulu ulalele uyithulele uma uwumZulu uyingane yembuka ulalele nje uyithulele angeke ulimale ekuphatheke kabi bakhona olive abafanele wena lo awukufanele lo ngikhuluma namaZulu la ngumZulu mina into engiyazi isiZulu so ke ngaso sonke isikhathi mangivula umlomo ngikhuluma into enisizulu phakathi ngikhuluma into yamaZulu so laba basuke bengawona amaZulu ngeke ngibaxoshe la go live bami ngoba kukhona ezinye izinto engithi mangiyikhuluma ngelinye ilanga zibathinte nabo noma ngisuke ngingayiqondisile kubo zibathinte ngendlela enhle ngakho ke uma ngabe ngisuke ngikhuluma ngizama ukutshela laba abahlale bethi hayi ungasho ukuthi amaZulu ungasho ukuthi inkukhu yesiZulu thani inkukhu yesintu udakiwe lapha enihleli khona mangingekho mina nikusho lokho masingekho thina nikusho lokho nisibiza ngezinye izinto nje ngakho ke anginibandlululi anginixoshi kodwa ngizokhuluma into yabaZulu 47 49 49 49 50 sebephelele abantu abayongena kamuva sebeyobamba live sesiusavile ngicela ukuthi niubambe lo live niusave lo live niushare lo live ngo-1990 impi yokuhlaselwa kwaZulu ngo-1990 yalontshwa owayengumongameli walelizwe ubaba uNelson Mandela lapho kwabhalwa khona ephepheni la ngoMeyi ngo-1990 ngoMeyi iphepheni umAfrika ukuthi sizoqeda ngobukhosi uma ngabe ke abantu bethi bazoqeda ngobukhosi babesho ukuthi bazoqeda ngathi siyazi ukuthi abaholi bethu abaningi abanye abayiwa amaZulu ngokwamaqembu abakuwo abakholelwa kuZulu ngakho ingakho ke isikhathi esiningi uthola ukuthi yonke imithetho mangabe beshaya imithetho eminye imithetho iphasa bekhona ngoba vela bakholelwa entweni okuthiwa umZulu bakholelwa ekutheni bona bonke abantu fanele bebe into eyodwa ngaphansi kweculture yokuthi sili kwi-democracy ngaphansi kweculture ye-democracy thina sithi umuntu omnyama wonke akabe into eyodwa from their respective cultures thina ke singamaZulu sikhulumela lobu buZulu bethu nje sikhuluma silapha kwaZulu asilwi namuntu asixabani namuntu asisho uthoze ngomsebenzi la okungayena wakwaZulu oze ngomsebenzi akahambe cha uma ungumuntu omnyama nje cha ngeke sikulwisele lokho uma ungumuntu omnyama wala eSouth Africa ngeke sikulwisele lokho uma ngabe nje la usebenza uvumeleke ukusebenza amaZulu agcwele ayasebenza eGoli ayasebenza ko-Cape Town ayasebenza le ko-Eastern Cape nako kuphi asisho ukuthi umuntu ongumZulu noma umuntu ongayena umZulu ngeke asebenze kwaZulu-Natal kodwa ke noma imuphi umuzi mawufika kuwo kuyakhuleka kunoma imuphi umuzi mawufika kuwo nje kuyakhulekwa kuhlonishwe imithetho yakuloyo muzi sifisa ke thina ukukhombisa abaholi ukuthi kahle hle sonke lesi sikhathi from 1994 kuze kube manje thina njengamaZulu hayi ukuthi besingazazi ukuthi amandla ethu angakanani uma sekuqala kuthiwa ke manje akubuye akuze ishangane lizogana la ekhaya ebese bekhanda unkopho benosisi wami bengibulale kuze lo muzi uzodliwa yishangane asizukuyimela leyo mthetho into engeke iziphase into engeke izisebenzela kwaZulu sizolwa nalokho ke thina hayi ukuthi silwa nayo yonke into futhi asidingi ukuhambe siyichaza ukuthi njoba singamaZulu senza lento esiyenzayo siyenzelayo asidingi ukuhambe siyichaza nje laba abafuna ukuthi siyichaze ababone ukuthi benza njani ngoba sinaso isikhathi saleyo nonsense leyo amaZulu asebekezele kakhulu izinto eziningi yonke into ngisho umuntu ofuna ukwenza ihlayo lenza ngamaZulu uma ngabe sithi sikhuluma izinto njengoZulu nithi ninayi siyathanda ukwenza izinto njengamaZulu uma sisenkingeni njengozulu nithi hayi inkinga yenu leyo njengamaZulu so inkinga yethu ke le and thina siyazazi ukuthi si-influential njengamaZulu uma amaZulu wona engahle aqonde enze kahle iwona ayoba umkhomba ndlela kulelizwe ngicela zonke izingane zamaZulu nina izingane zami ningazi ngoba imphundla le yajova ngemjovo ye-COVID ama-vampire lawo
ama-vampire labantu abajova ngemjovo ye-COVID ama-vampire abantu abangakwazi ukulandelela abangenayo lento ebizwa ngokuthi i-consistency yonke into ephilayo kubo into eyenzeka 3 hours or 24 hours after 24 hours bafuna into entsha nalena endala bakayenzi lutho ubobuka ngoba ngisho izinto ezitrendayo la ungaze uyitshele wena uma ubona into itrenda uyitshele ukuthi into emqoka ngendlela eyisimanga cha i-nature yabantu abajova nge-COVID ngomjovo we-COVID kwabulawa ingqondo zabantu kwabulawa ukucabanga kwabantu kwabulawa i-commitment ne-consistency yabantu abakwazi abantu ukucabanga manje umuntu uyakhuluma ngaso sonke isikhathi nje into yokuqala yenzayo because ufile into yokuqala nje yenza uma ukhuluma uvela athi ayi ngeke akasho ukuthi ayi uyakuzwa lokhu kodwa yena njengoba ekhona la ku Facebook kwelakhe ikhasi ujwayele ukuposta nakho uyabo yonke into eyakhizwe akayiboni ubona nje mhla ukhulume into ethinta yena konke lokhu nje ukuthi mina ngineminyaka engaka ngiku-social media ngikhuluma izinto ezizokwakhizwe akaza kubonela into ayibonayo ubona mhla ngithe uRamaphosa udayisizwe ilelo langa abona ngalo ubona ngelanga ngithe iGNU idayisizwe ilelo langa yena aqala ukubona ngalo yini ilomjovo we-COVID yini ilokhu kudla okugcwele izitolo abakudlaya abantu labo phaya abangaboli abangaziwa ukuthi bakhandwa kuphi okungaziwa ukuthi lezi inyama eziqine kangaka lapha kophaya ezaziphi inkomo ngoba sizazi ukuthi iqhamuka nidla inyama zabantu ama-ham lawa enwadlayo inyama zabantu abagayo leko China bethathwa befuqelwe la eSouth Africa okwalapha ukudla eSouth Africa kuhanjiswa kwamanye amazwe kuthatha ukudla kwamanye amazwe kulethwe lapha eSouth Africa thina ukudla okukhiqizwa la eSouth Africa sikudla okulinywa ngabalimi bethu la eSouth Africa asikudli sidla ukudla okuqhamuka kwamanye amazwe awukungixoxele nje umuntu wakithi omnyama awungixoxele mzulu awungixoxela ningixoxele nina beqhawe sikhona nesidingo sokuthi kuthathwe umbila la nobhontshisi uhanjiswe eAmerica naseChina bese kulandwa inyama egayiwe eChina zilethwe la ake ningixoxele nazi naba abantu banezinkukhu bafuyile izinkukhu inqwaba lapha izinkukhu zesizulu abantu banazo kungani kungenziwa inkukhu okuyiyona okuyinkukhu yethu thina njengabantu abamnyama njengamazulu ibe semakethe ngokusemthethweni yaziwe nje ukuthi lena inkukhu yakwaZulu le isemakethe kungani kuthathwa lezi inkukhu zesizulu ngoba ngiyamtshela khona bangazi ukuthi lezi inkukhu zesizulu ziyaqoqwa ziyakhuliswa samoya uma ngaya kuGoli nje manje uzoyithola ziyinqwaba zikhuliswa khona zikhulisela ukuthi ihanjiswe kwabanye abantu kodwa kithi baqale basidayisela umqondo othi inkukhu yasekhaya ngisho izingane nje lezi eziningi egcwele lapha emalokishini zithi azidli inkukhu yasekhaya zonke lezi ingane egcwele lapha emalokishini zithi zona zidli inyama yelokhuza azidli inyama yenkomo yasekhaya azwadla amasi enkomo yasekhaya zidla amasi asesitolo because leyo nto yiyo into eyasadayiselwa yona ukuthi thina siqale sizenyanye siqale singayithandi siqale sibone ukuthi umuntu nje ofaka umqhele ophathi induku kusho ukuthi lo umuntu libele umuntu ohlakaniphile ilona ofaka isudu ongazazi ngisho izibongo zikamkhulu wakhe ongazazi ngisho ithakazelo kwabo that was sold to us. That's what was sold to us. Enokubuhlungu uthola abantu abangama academia la kuyibo abangafuni ukuzwa masikhuluma. Yeah. So run bafowethu khona abantu abangaunderstand la bathi bangakubona nje ulive bese beyakufonela uthi uyamvala aqhubeka phone bese ungazi manje ukuthi kufanele ukhulume naye uthini. Abantu abake behloniphe nje masiko live thina suke singazange kuzonweba lezi zinto enizibukwa inwetshwa ngabantu la sisuke sizokhuluma izinto ezizolekelela okona umuntu la phakathi kwenu osuke ezosizakala wena ohlezi udaza inkani ohlele emagroupini awuxova impilo zomaskandi nokonini impilo zamantombazana niphilela ukuhlala kulama group nithukane namantombazana yeka asikho nesidingo sokuthi uzophawule yeka ngoba enye yezinto engingavilapha ukuyenza ukubhlocka moyisiphukuphuku ngiyablockana nje anginincengi anginandaba ungaphawula kahle namhlanje uphawula umbhedo kusasa ngiyakublock wahleka kwi-comment yomuntu ongidelelayo ngiyakublock anginaso nje isikhathi sokudlala ngeke sedlulwe ngamantombazana ngeke size sedlulwe simathe zisiwacela amantombazana ukuthi awangahamba yoqoma ngaphandle ayosilandela abantu sikhuluma nalamantombazana ezidwedwe kunamantombazana inqwaba right la adayisa umbila la edolobheni kunenqwaba yamantombazana la elokhuza kunenqwaba yamantombazana la edolobheni adayisa izinto kunenqwaba yamantombazana ahamba imarch and march anomqondo oyibona intombazana oyizwa ngisho ukhuluma nayo uyizwe ikhuluma ukuthi lona ufuna ukuba izwe lakhe libe yiqiniso kwenzeke iqiniso ezweni lakhe kwenzeke izinto ezihlanzekile maningi amantombazana esihlangana nawo lapha kwi-march and march
ehola uMangobe sawakwaZulu inqwaba osisi obonayo ukuthi lezi ingane ziyayisebenzela ziyayihlanganisela ziyayiphantela ihlakaniphile ingane zabantu kodwa ziya understand ukuthi izwe liyahamba kuze kubona intombazana nina ningabafana ningamagwala niyimnqolo nihlele emagroupini nijabulela abantu abathuka abaholi umuntu enimthandayo lapha ezweni umuntu enizombona ethuka abaholi umuntu ongenamgogodla isilambi esiphila nje ngokuthi sithunywe kuthiwa hamba uyothuka nangumuntu sinikeze imali sithuke kuthiwa hamba uyothuma namuntu isilamba amadoda angakwazi ukuyisebenzela mina angisoze empilweni yami nganitshela niqala ukulwa nami ngo2023 ngoba into yokulwa nami abantu baku Facebook lezi lemnqolo ayinini eniphawula kahle la imnqolo ogombetsheni laba abadlele igigini baqala ukulwa nami ngo2023 ngiqondisa isimo endaweni yangakithi lapha mina ngiphethe khona ngiqondisa isimo ngendlela eqondile baqala ukulwa nami lapho kwabantu yes nganitshele emehlweni la ngathi ngeke ngize ngiphuphe mina nganitshela ngeke ngize ngiphuphe ngiyoze ngibe na 90 years angisoze ngaphupha mina uyazi ukuthi yini engeke ngiphuphise ngakhula kahle into engeke ize ngiphuphise ngiyazi ukuthi la emhlabeni awudingi ukuthandwa ngabantu udinga ukumela iqiniso phambi kwakho noNkulunkulu phakathi kwakho noNkulunkulu kuphela ilokho kufuna ukwenza la emhlabeni anginamholi mina engicetheza kuye anginamholi ngisho weqembe engikhonza kulo akekho nje umholi engimthandazayo akekho umholi engimfonela zonke insuku ngimncomela into engekho anginaso isikhatha leyo nonsense mina anginaso nje isikhatha leyo nonsense mina ngiyindoda mina ngiyazazi ukuthi ngiyindoda nalebeke lapha esikhundleni mina mangikuthanda ngiqala ngokubona iphutha kuwe ukuthi kunephutho lenzayo la asizukuholwa ngabantu abafuna ukupraiswa nabafuna ukunconywa nabafuna ukudunyiswa ngezinto engenamsebenzi zihlukumezekile ingane zabantu la zipostana nabantu every day fanele aposte ka20 umuntu eposta umuntu oyedwa ngoba nakho phela uncenga iphalisha uzokwenza njani kuhlukunyezwa nje ingane zabantu uyasebenza nalokusebenza ukujabuleli uhlezi uyiveza lapha ku TikTok na Facebook njengomuntu ojabule obona imisebenzi yomholo oyenzayo ayikho leyo nto leyo ayikho kuqhashazwa nje ingane zabantu kumelwene nokuthi umuntu ufuna kancu atusele umbhedo liphasa kanjani indaba yokuthi abantu besifazane abantu besilisa bengakwazi ukuthenga ubuzwe bala ezweni lethu likaMthaniya bebuthenge ngomuntu wesifazane umuntu wesifazane uzalwa engenasibongo umuntu wesifazane uzalwa engenasibongo isibongo kusuke kungesakubo isibongo okugcina kuba ngesakhe ilesa sinikwa indoda manje amalungelo anihliphiza amakhanda wasebenza umjovo wafike kwavele umjovo wakhanda udaka emakhanda kugcwele udaka hey nimnqolo webafana niyezwa yini niyezwa nabafana nini nigcwele lapha kofeni niminqolo anikwazi ngisho bafowethu nedlulwa ngamantombazana into ebuhlungu kangaka kwedlulwa umuntu wesifazane ngokwenza izinto niyazi ukuthi kubhlungu kangakanani kwedlulwa umuntu wesifazane ngokwenza izinto kodwa nina ninandaba nini esikhundleni salokho nikwazi ukuthi nihambe niyonweba intombazana ninwebe iphuphumelwe isisu into ebuhlungu mawunengane into ebuhlungu ngendlela eyisimanga ngoba kune excitement noma kunenjabulo nomuzwa ukujabula nokulindela umuntu wesifazane make wathi ukhulelwe wena uyindoda wena la emhlabeni kubuka lonke uhlobo lomuntu wena ukwazi ukuphumela obala uthuka umuntu wesifazane ophuphumalelwe isisu bese nibuye ube usuba nesibindi sokubuya nje uzophikisana nami ukungibuke kodwa khona noma ngifulathela ukuthi nginjani mina ukungibuke nje noma ngihamba ngibhekeleni ukuthi nginjani ukuthi ungeze uzophikisana nami uphikisane nami emlonyeni wakho kuphuma amagama okwethuka umuntu wesifazane ongenzanga lutho olimele niyazi ukuthi lento enikhuluma kubantu besifazane iyohlala iminyaka engakanani empilweni yakhe niyazi ukuthi nona impilo zabantu ngalento yeni ukuhlala kulama group nibe nize sizwile sesiyazi ukuthi ninama group o WhatsApp lapha enivumelana khona ukuthi asambeni ke manje siyo attack ubani anoke ngoba phela nina kuthiwa nihlala emagroupini nitshelane kuthiwa ake sambe ke manje siyoshaya uphakela manje asambeni siyoshaya uphakela asambe siyomshaso nivumelane ningamadoda impela nivumelane okunye kuvume kube kushaya indlwabo khona la kuvume phe kwendlwabo ukuthi kuzolwa nami mina ngeke nize ningenze lutho angisoze ngaphupha yazi ukuthi into engeke ngenze ngiphuphe yini lezi igwilizene enizithandazayo ezinikhwelayo angeke zezingithinte mina ngeke zezingidlalise ngisho ukungidlalisa ngalokho lezi igwilizene ezinibizela lapha emcimbini ziyonenza abafana ningamadoda ngeke zizayikwenze kimi ziyangihlonipha mina uma kwangibona emcimbini mina ubokwazi ukuthi umuntu ongibizile uyangihlonipha
uyazi nokuthi kufanele akhulume kanjani nami akasoze nje yenza yonke lento eniyenzayo kini afuthi angisoze ngaba isilambi empilweni yami ayikho into engiyoke ngiyenze mina ngiyenzela umnotho uyabona njengoba ngithi ngizohlanganisa insizwa alikho isente engilifunayo ngaphanda ngimncane mina ngaqala ukuhlanganisa ngenza lezi zinto enithi ziyabhora ngathenga imbuzi ngathenga inkukhu yasekhaya ngathenga inkomo nilibele nithi nina kuyabhora nithi lezi zinto ziyabhora izinto zakudala ubani ozolusa inkomo kuyantshontshwa ngakithi nikhuluma yonke imihlangano lena yokuvila yokufuna nihlale nilele lapha emahostela nasemahotela nasemqashweni lapha enihlala khona emjondolo akukwazi kulelizwe asikwazi kulelizwe bafowethu thina njengamaZulu yithi esingamakhomba-ndlela kulelizwe uyathanda umpethu umXhosa umSuthu yini amaZulu yiwo akhomba indlela la eSouth Africa izwe uma ngumphikisa hamba uyobuka ukuthi bangakanani abantu abase-KZN abasuka kwezinye indawo abanye abazele ngisho ukusebenza bezele ukuzohlala nje ngoba kumnandi la bese thina singamaZulu siyibukele phansi sihluleke ukulekelela abantu ukuthi beizwe liqonde le phambili yithi abantu esizolungisa lelizwe yithi abantu esizolungisa lelizwe akho mholi mina engizomkhonza la akekho ngisho yedwa ngisho weqembu lami ngifuna bazi nje abaholi bami ukuthi ngiyindoda ngiyayithanda into eqondile ngiyabahlonipha abaholi angisoze ngathuka inhlamba angisoze futhi ngadla imali ngabaholi ngokulwa nabaholi namanje ngoba ngenza lento ngifikelwe umuzwa wokwenza lento engiyenzayo akekho umuntu onginikeza imali yalento ayikho futhi imali engiyifunayo njengoba sizobiza insizwa makudlula le march yeingane engizwayo ukuthi ngomhla ka24 noma ngingajabuli ingane zami ukuthi le march nibeke ngomhla ka24 ngoba ngomhla ka24 suke siyokhumbula ilembe angijabuli ngalokho kodwa ngicela nazi ukuthi ngiyaneseka bantu abasha ngineseka ngempilo yami yonke nangakho konke enginakho ukuthi vele sukumani nakho ke ngifuna nikwenze mina njengabantu abahlakaniphile nina abantu abasha ngimcela njengomzali nje ake niqophe nje umlando ningabantu abamnyama ake niqophe nje umlando ake nihambe niyomasha nimashele ukuthi nilungiselele ukuthi ukhetho lwangonyaka ozayo njoba nizobe nile movement yabantu abasha hayi politiki phumani niphele kupolitiki phumani nje niphele lithi nyaka upolitiki siyovumelana sonke siyisizwe ukuthi nangu umuntu asambe siyombeka hayi ukuthi njalo makusungulwa lezi zinto sekufanele njalo kuvuka iqembu lepolitiki njalo makukwasungula into ekuthiwa ilungisizwe sekufanele kuleyo nto kuvuka iqembu lepolitiki ake sime ngaleyo nto semaningi amaqembu epolitiki niyabona njengoba niyomasha mashelana ukuthi nilungiselele ukuthi nizocontrola ukhetho ngonyaka ozayo ngakho ke ningabulali lutho ningashisi lutho ningambi imgwaqo zihlanganiseni nibe isibalo esanele okuzovunyelwana ngaso ukuthi uyabona ke webafowethu kulokho siyobeka usibanibani sizothuma singakwazi thina singabantu qobo singabantu singalona iqembu lepolitiki singabantu singakwazi ukuthumela umuntu elokhuza eParliament ukuthi akahamba yomela thina hayi ukuthi kube ipolitiki afika dictate eParliament adictate ngeinamba ezikhona njengabantu bakithi ngoba lento yokusiconzuke kangaka uyiMK uyinkatha uyiANC uyini kodwa bonke laba bantu umuntu uyababheka khona lapha abahlangene khona bona yithi ithutha thina abantu esilapha phansi yini bengakhathazeki laba bantu ngezingane engasebenzi kuyinto enhle ukuthi ingane igraduate kangaka eziningi zithweswe iminyezana ingane ayisebenzi bathule bathe du ngakho ke asihlangane thina sizihole thina sisho thina ukuthi thina njengabantu bakwaZulu Natal sizokwenza kanje ngomhla ka27 ngiyibizile insizwa lapha eMona uhambo lokuqala nje mangabe sibuye emgubhweni sizokhuluma ngalokho ukuthi ake kuqala ukukhulunywa indaba yokuthi akukho qembu lepolitiki uma sihlanganisa singabantu akukho la kufuna sibulale khona ingqalasi izinto abafowethu funa sihlakaniphe umqondo wepolitiki lo wokuthi uthole kushiya indawo uthole kushiswa izinto ubokwazi ukuthi kunomuntu wepolitiki phakathi ofuna ukufeza inhloso zakhe uma ubona nje kushiswa ubokwazi ukuthi ubona kubulawa izinto ubokwazi ukuthi kunomuntu wepolitiki odlayo kumathenda uyabona nje kade kushiswa indawo ishiswa nje kanje lapho koFrayel ubokwazi ukuthi kunepolitiki phakathi kunomuntu owamathenda ohlangene nosopolitiki omkhulu owaziyo ukuthi njoba kuthiwa sekuzolungiswa ke manje njoba sekufile iyona ndlela bona abathola ngayo imali abafuna ukusebenza
So ningasebenziseki ukuthi mangabe nina nenza imbhikisho bese nibulala izinto ngoba kusuke kunabantu vele abavele befuna leyo mbhikisho beyifunela ukuthi akuhlukumezeke umphakathi kuqala ebese buya yena ezodla imali. Angithi abantu sebekwenzile konke lokho kade bekwenza mahala, kade beluza opetrol babo behamba beyosupporta le yanto, kodwa kukhona abantu kade bekhona abayingxenye yale yanto abazohlomula ngale yanto. Uyabo? So ke ake siphumeni bafethu ezindabeni zokufuna ukulawulwa ngabantu abangasithandi. Asiphumeni nje kulabo bantu labo ngoba bazosishonisela ngelanga. Thina sizinsizwa sizolungisa lelizwe. Lizolunga lelizwe. And baningi abantu abangama professionals abangasathandi njengoba kwenzeka kanjena ezweni. Asiphumeni inqina yokuvikela izwe. Musana ukuhamba niyongena ezimashini ningenele ukuyokhandela umuntu umsebenzi. Yonke lento ade niyenze Fryhead kukhona benimkhandela umsebenzi. Nalabo abagijima kuqala sebethi bayokhuluma nabantu lapha nabo bafuna ukuyihlomulela kule yanto eyenzeka lapha. Nina ke nina kade nilo senisele kanjalo ke nini. Senisele kanjalo sekuzoqhubeka laba behind the scenes sekuthiwa kuyalungiswa. Ngeke uzwe nje kuthiwa nonke nina kade nimasha sicela nizobamba iqhaza ekulungiseni kwale nkinga edalekile. Ngakho ningayishisi izinto. Ningashisi impahla, ningabulali imigwaqo, khiphani umuntu. Khiphani nje umuntu kuphela ukuze kuqhubeke impilo yephambili. Futhi ningamkhiphi ngokwamaqembu, nimkhiphe njengabantu. Noma ngabe uyiliphi iqembu. Uyabona manje into ofuna siyenze bafowethu. Noma ngabe siyiliphi iqembu ake sivumelane emawadini, asivumelaneni ukuthi hayi kulokho asibekeni nangu lo owaleli iqembu bafowethu uzosisiza lo. Sonke sizohamba ngemandate yakhe. Singayithathi imandate phezulu emaqenjini. Siyithathe kithi imandate siwumphakathi, sivumelene. Uma ngabe sibona ukuthi umuntu akasayenza into esavumelene ngayo, akaphumi. Finish. Bafowethu, iminyaka engaka nifuna kuze kwenzeke ini? Abantu baphakathi nonyaka, baphakathi nempilo yokuya egugeni manje. Bako 30 years abantu abakaze besebenze. Kodwa sibhizi silokhu sibhizi sifuqana nabantu sithi abantu abangene phambili. Asilucontrol lolu khetho oluzayo. Lolu khetho oluzayo asilucontrol. Angisho ukuthi akungavotwa ngonyaka ozayo. Ngithi lolu khetho oluzayo asilulawule abezwe ngathi ukuthi sifunani ngoba iyahlupha lento yepolitiki. Asiphumeni kuyo siqondane nethu thina singabantu, siqondane thina njengabantu bakwaZulu Natal sithathe isinqumo. Intsha ngiyayiseka kakhulu. Nginesikhalo ngalento abayishoyo ukuthi bazomasha ngomhla ka24 ngoba ngomhla ka24 sikhumbula ilembe laqala ukuba inkosi liwumuntu omusha, laqala ukuveza izinkomba zokufuna ukuhlanganisa izwe lise umuntu omusha. Ngakho abantu abasha ngokomthetho whether bayayiphatha induku bayavunula noma bavunula kufanele ngabe bayayithamela imigubo yelembe behambe beyohogela loya moya welembe elaqala ukukhombisa ilembe ubuholi lineminyaka emihlanu. Ngakho ke ngiyakhalaza kuleyo ndawo leyo, kodwa ngiyaneseka uma nithi niyasukuma ningabulali lutho, ningabulali inqalasizinda, ningabi nandaba. Ngiyazi ukuthi laba basuke befuna amathenda bayaye bethi hayi manje ngashisanga lutho uhulumeni akezwe, manje ngabulalanga lutho uhulumeni akezwe. Amanga basuke besebenzisa nina ukuthi benze amathenda after nina senibulalile. Basuke nje nibasiza ukuthi beyokwenza amamiliyoni usale wena uhluphe kunje umashini. Thatha isinqumo namhlanje sokuthi awuzukuyibulala inqalasizinda, uzoqondisa ukhetho. Sizoluqondisa ukhetho lwangonyaka ozayo. Ngeke sidlala abantu bephasisa imithetho ezontshontsha amagceka kithi, kuzoqedwa thina phela la. Ngeke sidlala abantu bekhipha amabudget uze kuthiwa ibudget kunebudget yakwa agriculture. Thina sila emakhaya siyalima, lokhu savela sivela ngokulima, kodwa wazi ukuthi isebenza kuphi. Kunama budget o arts and culture, lokhu savela sisebenza izinto zesintu, awazi ukuthi asebenza kuphi lawo mabudget lawo. Asikwazi ke bafowethu namba abantu kade bephakelana imali zezikem zokudla la ezingekho emthethweni. Sasivinjwa saba namabhizinisi sibancane, thina savula amabhizinisi sibancane, asikaze sikuthola umsebenzi kwa education. Sasitshelwe emehlweni la kuthiwa ngeke uthola umsebenzi wena ngoba ukuthi namhlanje kwenzakalani. Bukani izikole ukuthi zinjani, akukho ukulawuleka ezikoleni. Kuyavela futhi ukuthi abaholi laba yiba kade bedla lapha, kodwa nampa namanje baseseyikhundleni. Kuphinde kube namakhosi aseka izigebengu. Sizwile nje manje ukuthi kunamakhosi akade ehlangene athi aseka uSibanibani. USibanibani akaxoshiwe emsebenzini, uyahola uholelwa yithi uhlele ekhaya akasebenzi, siyamholela more than 1.2 million ngonyaka.
kodwa amakhosi kunamakhosi ahlanganayo ayoseka umuntu ohlangene nama-drug dealer, umuntu odayisa ama-drugs, umuntu owaphumela obala waqamba amanga efungile, waqamba amanga wathi isigebengu akasazi, kwavele ekugcineni ukuthi isigebengu uyasazi. Kodwa namhlanje kunamakhosi aphumela obala, amakhosi nawo amanye awazazi ukuthi ameleni. Yikho lokho endaweni zamakhosi kukhona ukungahlonipheki kwamanye amakhosi. Kunamakhosi nje angazazi ukuthi ameleni kahle hle, ngoba uthole engakwazi ngisho ukusupporta lezi zinto thina esizenzayo ekubeni kube kuyizinto eziphakamisa zona, eziphakamisa wona amakhosi. Ungenza kanjani, ningaphumela kanjani obala ningamakhosi, niphumele njengamakhosi, nithi nina njengamakhosi? Why mangabe kuyilunga lomndeni lo kuyinto eningayenze emndenini? Why kufanele kuze kuyovela emaphepheni ukuthi nina neseka umuntu ophumela obala, okuvelile ukuthi uhamba nezigebengu, kufa abantu ekhona, utransport izibhamu ngeimoto, utransport izigebengu ngeimoto zikahulumeni, bese nina nizokweseka lokho? Akuyona into okufanele ngabe siyayenza leyo singamadoda. Akufanele nje amakhosi angabaseka izinto ezifana nalezo, ngoba yiyo lento eyenza abantu amakhosi sisebenza kanzima kangaka sithi siwakhandela ukuhlonishwa. Uthola ukuthi abantu basitshela emehlweni ukuthi ngeke ngiyihloniphe mina inkosi ethile ihlale ethaveni, ngeke ngiyihloniphe inkosi ethile idla abantu, ikhokhisa abantu izimali ezingaka. Khona lapha engibone khona nje inkosi ikhokhisa abantu 25,000 ukukhonza. Umuntu ozophinde futhi abe isikhonzi senkosi, aphinde futhi asupport zonke izinto ezenziwa inkosi. Asikwazi weyingane zakwethu ukuphila ezweni elinjalo. Amakhosi siyawacela, thina siyawathanda, nicelwa yithi esinithandayo esinganethuki. Anikwazi ukuba ingxenye yokweseka abantu abayizigebengu. Kusho ukuthi kwanina phela amakhosi, kusho ukuthi nikhona phela kulezi zinto okukhulunywa ngazo kuthiwa ziyenzeka. Asikwazi. Kuyihlaza abantu mase benithuka, bethuka amakhosi, siphatheka kabi. Abantu mabethuka amakhosi siphatheka kabi. Kodwa kube buhlungu kakhulu uma usubona kuyinkosi eziveza njengomuntu ofanele ukwethuka. Silwa izinto ezinkulu kabi la. Silwa izinto ezinkulu kabi la, silwela izinto. Ngeke ukuthi umuntu ohamba nama-drug dealers, umuntu esimholele ehlele engenzi lutho, bese kuthiwa amakhosi lawo umuntu ayameseka, azakhipha izitatimende zokuthi uyameseka. Cha, akudingi ukuthi kulobhishwe amakhosi alobhishelwe ebugebengwini. Sonke lesi sikhathi enza ubugebengu, bengezingane azotshela amakhosi ukuthi ngenza ubugebengu la makhosi, ngicela ngelinye ilanga mangabe kuvela lokho bese niphumele obala, noma aphumele obala ngaleso sikhathi amakhosi athi ngoba wenza nje ubugebengu siyakubona, abize iphepha athi lona wenza ubugebengu ngowakithi siyambona, siyameseka. Yini bezomeseka manje ngoba nakhe eselwela ukuthi athandwe izwe emva kokuthi yena ephumela obala wakho msubambisene nezigebengu, uhambe ebulala abantu, bahambe bebulala abantu la. Abahola abanjani laba abahlangana nezigebengu behambe bebulala abantu? Kufa abantu, belahleka abantu, singazi ukuthi abantu bashona kanti abantu babulawa ngabaholi. Abaholi abanjani? Umholi kusewumholi loyo. Yini embi ngumuntu ongaxoshiwe, omisiwe, kusenziwa uphenyo? Manje ke yini edinga ukuthi azasekwe kuthi uyesekwe? Amakhosi ufuna ayibuke nawo. Khona amakhosi okufanele abuke ukuthi kufanele yini abe kulezi igaba kuzona, ayifake kulezi zinto ayifaka kuwo, ngoba abantu mase bewathuka amakhosi kuba buhlungu kithi esikhulele emakhosini esazi ukuthi inkosi yini. Kuba buhlungu and sigcina singakwazi ukuphendula ngoba kugcina kukhona izinto eziphathekayo okuthiwa zenziwa yiwo amakhosi. Kubuhlungu ke amakhosi lokho. Izinto ezakhe isizwe amakhosi awasondeli kuzo. Amakhosi afuna ukudansa nawo manje, afuna ukuthi adanse kube ngazuthi umuntu inkosi intsha, inkosi ayibi intsha, inkosi iyavuka, kusuke kuvuka inkosi ayikade ivele ikhona. Asikwazi ukuthi sithi sizomodify ubukhosi manje sibenze ngendlela yesimanje. Ubukhosi yonke lento ye-technology nani abuza ukuyithinta, abuza ukubuthinta ubukhosi lo. Izinto zokusebenza lezo, hayi ukuthi zizothinta ubukhosi. Sicela amakhosi angasifakela ukukhuluma okuningi kubantu abangawahlonipha amakhosi. Siyanithanda thina amakhosi, siyanihlonipha, siyanithanda ngeenhliziyo, noma ngabe inkosi yakuphi siyayithanda, kodwa sifuni phela ekugcineni sihlele sesidefender nezinto esibona kahle ukuthi akufanele sidefend. Zigcine sezehlisa thina isithunzi, ziqeda thina umdlandla wokulwela izinto. Amakhosi awayiqonde nje ukuthi angaphezulu kwabantu, enza izinto ezingaphezulu kwabantu. Awukwazi ukuthi ungahamba uyoma nesigebengu uthi wena ngoba nakhe sakini uphumela obala uyinkosi. Nithini kulaba bantu enibaphethe amakhosi abenza ubugebengu? Nithini namakhosi ebugebengu endaweni zenu abuqhubeke ngoba nasi isigebengu nesakini? Nithini ke ngalabo abenza ubugebengu okungabona abakini? Nizothini bona? Nizothi ababoshwa bona? Bizani zonke ke izigebengu makhosi niyitshela ukuthi niyazeseka. Bizani zonke izigebengu niyitshela ukuthi niyazeseka, ngoba phela kusho ukuthi vele niyazeseka izigebengu uma kuukuthi nikwazi ukuseka isigebengu esaqamba manga on-national television. Aqamba manga umuntu athi isigebengu akasazi sazi kahle behambe bebulala abantu naso, besabisa umkhwanazi ngapha ngama SMS.
27 September eMona Stadium kwaNongoma. Sicela wonke umuntu ongumZulu, sicela wonke umuntu oyinsizwa, sicela nje yonke into ethi indoda size sizokhuluma lezi zinto, sikhomba indlela. NgoNovember siya eEllis Park eThekwini, eKings Park. Siya